Isitori sihamba kanje, umfana lona owasekhaya ngathini, mina nga-86 yena uwa-1990. Wasekhaya nje umfana wake waxabana noma nakhona, hhayi ukuthi mhlampe kwakuxatshanwa nje kubangwa ini. Kwaku-2012 lapho baxabana noma ngokuthi nje ngoba uma wayemkhuza ukuthi lento ayenzayo yokuthi akwazi ukuthatha intombi kabhuti wakhe kube intombi yakhe naye, ukuthathaphi lokho. Kusho nje kwaba ileyo nto leyo ukuthi-ke oma bakhuze leyo mhlola lo. Intombazane yathandana nomfana kamamncane, yamzalela, yabuya yashintsha yathandana nalo wasekhaya, oma bayalamana nayo futhi izomzalela. Shuthi-ke kwaba isitori esikanjalo-ke kwaze kwabe benentombi, babehlala ekhaya kwaze kwabe bayathutha-ke ekhaya, baphuma bahamba. Esethe umfana uma uloya intombi yakhe ukuthi ingabatholi abantwana. Hhayi-ke since-ke lapho kahamba-ke umfana lo uyasithuka nje ekhaya, usibiza ngabathakathi, kusabashona umuntu la elokishini, athi-ke ithina esimbulele. Amaphosta akhe ngizokusendela, nginawo wonke namakhomenti ngoba bengenza ama-screenshot. Kulena-ke into eyenza ukuthi sigcine sesimphendula ukuthi ngoba ubesekhwele kwesikhulu kakhulu uma ngabe ethi udinga ukuthi uma afe before December. Kusho ukuthi-ke kwaba yileyo nto-ke, kodwa futhi yena akabuye ekhaya ukuthi abuye kuzolungiswa inkinga. Kuphela nje usimemeza ko-Facebook, sibize ngabathakathi, athi ekhaya kuthwelwe. Uma ngithi ngiyabheka sihlalele endlini zodaka, sike silalele singadlile ngendlela nje sihluphekela ngakhona, kodwa yena ukwazi ukuthi athi sithwele. Manje ngiyabuza ukuthi kanjani. Into nje eyenza ukuthi ngibe buhlungu kakhulu, uma uyagulela uphethwe ushukela, manje eleke ezwa lezi ndaba, still ugula kakhulu. Manje asisahlezi ngempela ngokuthula, asisazi noma kumele sithuthe endaweni ukuze yena ezobuya kahlale lapha ekhaya, ngoba nakho nasekhaya akaxoshwanga ukuthi-ke kwathiwa akahambe. Cha, akaxoshwanga. Yena bavumelana nentombi yakhe ngendlela abavumelana ngayo, bathi uma uyayithakatha intombi yakhe. Thina sesibadala kabi ukuthi sesingaqala ukuthi sizwe leyo nto nje sesibadala. Mina ngizohlanganisa u-40 manje, kodwa ngikaze ngimbone uma ethakatha. Okwesi futhi akekho nomuntu la elokishini ongaphuma athi hayi cha impela uMandlovu uyathakatha, akekho ongaphuma. Yilo mfana nje ngokuthi washiswa yilezi zinto ezamshisa, waze wabona ukuthi-ke ngcono-ke akathi kuyathakathwa. Akagcini-ke lapha, amaphosta akhe maningi kakhulu. Ngizole ngikuhlephulela nje ngikusendela, esisabisa, esitshela ukuthi sithwele. Wonke umuntu oshonayo, even abala ekhaya abantu abashona sathwala ngabo. Angazi ukuthi ngizothi ikhanda lakhe lisebenza kanjani. Mina bengicela ukuthi at least ningasitholela ukuthi ungakuphi nendawo, ukuphi nendawo ukuze kuzohanjwa imigudu efanele. Akachaze naye ukuthi ikuphi inkinga, akonfirm, abuye nobufakazi obuphathekayo ngempela ukuthi ishoshosho uma uyathakatha uma. Siyile-ke emaphoyiseni, nanamhlanje siphuma khona emaphoyiseni, asikhonanga ukuthi sisizakale. Ayasichazela-ke nawo ngendlela asebenza ngayo ukuthi asikhoni ukusizakala. Manje thina sesihlala sisovalweni. Uma ngabe ngiwanikeza amaphoyisa ukuthi awamfonele, iy'namba lezo zombili azingeni, akaziwa ukuthi ukuphi. Engaziwa nje ukuthi ukuphi-ke, hhayi ngabe sengithole omunye ubhuti la kulo khona la ku-Facebook, wathi angimnikeze inamba uzoyi-trace. Wayi-trace-ke ngempela wathola ukuthi lo umfana lo emandeni kwaNdendethu. Wabuya ubhuti lo ne-screenshot esem-inboxile, wachaza-ke lo wasekhaya ukuthi hayi ngisemandeni mina. Ubhuti lo waba umuntu yabo ofuna ukuthola ukuthi ukuphi. So wabe emthembisa umsebenzi-ke ukuze lo azosheshasha ukuthi ukuphi. Kahle sifuna ukuthi abuye lapho kukhulunywe kulungiswe inkinga. Manje inkinga uyacasha,
njengoba ecasha kubhizi ngokusabisa-ke thina asisalali ebusuku. Ithi ngakhonkothi inja sithuke sime ngey'nyawo ukuthi ngabe seyikhonkotha yena yini, ngoba nalokuthi aleke ebhala ukuthi-ke thina sibulala abantu la elokishini. Kahle kahle lowo muntu uzosiqhatha nabantu, ngoba abanye abantu ngeke bathathe ngokuthi mhlampe kungenzeka unenkinga ekhanda, bazotshela ukuthi-ke ngoba nakhu ukhuluma ngaleyo nto futhi walapho kulowo muzi kusho ukuthi into ekhona. Thina bese singene siba sengcupheni yokuthi singangena engozini ngokuthi sihlaselwe abantu. Ngibuhlungu nje kakhulu, ngibuhlungu ngoba asithole ukuthi sisizakale. Ngabhalela u-Ayanda Msweli naye akangiphenduli, ngabhala okhozini ephejini lokhozi ku-Twitter angiphenduliwe, ngabhala ku-Ria Tsotela angiphenduliwe, ngabhala ku-Cutting Edge angiphenduliwe. Nakhona ngizame iy'ndlela zokuthi sisizakale, nisicingise lo muntu, nisitholise yena abuye azosichazela ukuthi ikuphi inkinga, ukuthi sengaze afuna ukuthi asiqhathe nabantu kanje. Wengane zakwethu, ngiyethemba niyaphila kuzonke iy'ndawo la kuzofika khona le video. Ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalolu daba uma ukuthi uyizwile-ke noma uyilalele yonke-ke le voice note-ke noma-ke le clip esho-ke lo sisi kade sikhuluma naye wey'ngane zakwethu. Eveza-ke ukuphatheka kabi nokuthi-ke sebehlezi-ke libhojozi ngenxa-ke yama-post aphostwa-ke ngobhuti wakhe ey'nkundleni-ke zokuxhumana. Kanti-ke sizamele ukumthinta ubhuti wakhe ngebhadi-ke ifoni yakhe-ke ibingangeni iy'namba-ke esinikezwe zona. Mina ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono ukuthi wena ucabanga ngalo daba. Hlala phansi ku-comment section.